Ngenza kwethu ngiyethemba ukuthi niyaphila kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Izolo kukhuzana uveza izindaba ke ezinhle zithi ke noma ke wethule ngokusemthethweni umcimbi wakhe wokugubha iminyaka 15 eyibambile emculeni. Lo mcimbi kuzoba ngomhla ka-22 kuMarch ke ngonyaka ozayo eCarnival City eGoli. Uthe-ke kulo mcimbi uqondane ke nabalandeli bakhe abamesekile ke yonke leminyaka ebambile okungama Blue Nation. Unxuseka abalandeli bakho baqale benze izinhlelo zokuthungisa ke imfaniswano ngoba ke kuzongenwa ngo Blue futhi kuzothengwa kwamathikithi. Uthe amathikithi azotholakala ke maduzane. Izindaba ke lezi ezinhle bangabe zenzeke endimeni yomculo ke kaMaskandi. Abantu abaningi bakujabulela lokho, abantu abaningi sebe ready ukuthi asikhale bethenga amathikithi bekwazi ukuthi beyohlangana eCarnival City. Ukubeka kwacaca futhi ukuthi bangaba amathikithi esephumile uyanxusa ukuthi abantu bewathenga ngokusheshsha ngoba azophela ngoba indawo le eCarnival City indawo ke ekalelekile ukuthi abantu kumele bebeke bangaka futhi okungenzeka uzothi uyaphapha amathikithi awasekho maseke uba senkingeni. Zinjalo ke indaba ezinhle wengane zakwethu zensizwa yomculo kaMaskandi edabuka phansi le enkandla ke eMandaba.